Sanibonani guys, igama unqobile ngiphathela mazivela e-Inimbanga ngomhla ka-9 October. Uhlathi kubonakala sengathi kuyimisele ngempela ngothumeka kulokho guys. Uze watshela-ke umfowabo uThulani ukuthi yeyi asophinde enze impazamo efana njengale ayenza kuthumeka ngalesa sikhathi phela kubuya uZoleka. Washo ukuthi yabona uthando laloya muntu wesifazane alishisi kuphela nje lufudumele. Yingakho-ke yimisele ngokuthi-ke lolu thando lakho olufudumele aligcine ingunaphakade. Waze wathi hhayi impela cheers kulo mzuzu. Wambuza kodwa uThulani ukuthi angeke yini uphinde uqhuzuke uyibona usulaphaya kuZoleka. Wathi uZoleka sekho indaba phakathi kwami naloyo. Sophinde undibone ndiyapha. Guys, I hope lawo mazwi uzowakhumbula ngelinye ilanga. Uhlathi uma secabanga ubuyela lapha emumva kuZoleka. Cause yabo manje ngathi i-honeymoon phase. Yabona le honeymoon phase yabo, I hope it's last. Cause uhlathi angimthembi guys. Uhlathi ungumalala phenduka. Yabona manje yonke into isahamba kahle phakathi kwakhe noThumeka. Kukhona imali like eningi abayitholile lapha kwi-divorce yakhe noZoleka. Balungiselela umshado, ifemeli yonke ikhona, bayalilizela, bayajabulela yonke into eyenzakalayo. But as soon as kuba khona iy'ngxaki apha endlini, who knows ukuthi uhlathi angeke aphinde aphenduke ayibe lo hlathi lo owaye-ignorant. Uhlathi wayengabambeki guys. Wayethi ngisho esekhala iy'nyembezi zikaNandi, uThumthum emncenga eziguqe ngamadolo phansi, uhlathi kube ngathi akamboni, ahambe eyobambelela engalweni kaZoleka. I hope ubhuti akadlali ngengane yabantu. Yilokho nje engingakusho. Hhayi-ke guys, akupheli lapho-ke. uThumeka uke wamncenga-ke nomfana omncane phela ulikamva ukuthi enze uvisiswano noyise. Lento yokuthi baloke njalo behlinelana ukuthi baqhamuke endlini ayikho right. Hhayi-ke umfana-ke uhambile wayakhuluma noyise. Washo ukuthi-ke tata uzwenza isiqiniseko sokuthi iy'nhlungu lezi uy'visa umama awuphinde umvise zona. Hhayi wathi yabona manje uyindoda mfana wami. Uma ukuthi uyamkhathalela umuntu uyamthanda, uyayiqonda enye indoda ngale ndlela ungiqonda ngayo. Khululeka, sophinde ndimzwise umakho ubuhlungu, ngiyakwethembisa. Hhayi nangampela baxhawulana guys. Kubonakala ukuthi-ke singathi nobudlelwane baba nendodana sebulungisiwe futhi nabo before umshado, which is a good thing. Kusho ukuthi lapha emshadweni wonke umuntu uzobe happy guys. Sikhulume ngomshado-ke. Enye into eyenzakalile-ke uZoleka uke wacela-ke abangani bakhe uThumthum ukuthi bemenzele something special. Okay, lapho-ke uThumeka-ke bekade egqoke nje izinto ezi-traditional namhlanje. Bembethe ngisho itshali, shinqula iduku, fake iphinifa, ewumakoti nje. Bamnikeza-ke negama elisha-ke ekuthiwa uLimise. Okusho kona ukuthi leli khaya leli limise. Ya. Hhayi, uthe sehleli-ke kanjalo-ke uZoleka nabangani bakaThumeka badicide ukumenzela i-bachelorette party. Cabanga guys, uThumeka wonke ne-bachelorette party. But anyway, bagqokile-ke ama-pyjamas bonke amejayo. Bamlinda nje ukuthi afike endlini khona bezothi surprise. Bekukhona noqhawe-ke. Uqhawe bekuyena yedwa ingane encane laphaya. Bonke bebekhulile. Ayi, kube nje ukungena-ke uThumeka wabuza ukuthi kwenzakalani la. Bathi hhayi khululeka wena, i-bachelorette party yakho le. Wathi kwabe kuthiwa hhayi ngenisana abafana guys. Kwavulwa iy'cabha kwafika obhuti abawu-2 abaney'dlakela zika-Hercules guys. Yeyi wena wabona u-Hulk no-Hercules in combination baba. Bathe beqhamuka nje hhayi kwathi ayimi inhliziyo kaThumeka. Heyi buze iphendule ukuthi enze njani, ajike aphinde emumva kona uzothini uhlathi. Mase sebona iy'dlakela ezifithe okudlula yena zibhizi lokhu ey'thintathintana nonkosikazi wakhe to be. Hey guys, hhayi-ke bamuthintathintile nkosi yami. Ukubonakala nje ukuthi uThumeka u-uncomfortable. Usethi nje bayoqeda nini behambe. Kwathi uqhawe akavala amehlo, vala amehlo qhawe. Wathi ngiwavalile. Yeyi guys, baze bamfakele ingcindezi umntana abantu. Hawu ngoThumeka bakithi. Yazi ukuba ubazi ukuthi uzaphi.
uzoyithela phezu kwani. I'm sure bengakaze alibeke unyawo lwakhe laphaya emzini kaZoleka. Guys, akupheli-ke lapho. Naye-ke uZoleka benoLazarus bebebhekene nensambatheka yenkinga. Phela angithi nje uLwandle wafika wakhonfesa yonke into kuLazarus, washo ukuthi yena noyise benzani laphaya eCosalatech, and uLazarus wadabuka. Wabona nokuthi isigwebo sabo singabe sikhulu kakhulu, like abaxoshe emsebenzini kodwa angabi khona oboshwayo. Lapho-ke uZoleka uyashunqa bhe, uthi yena lalela, kumele kahle kahle uSydney aboshwe. Yabona nje ukuthi axoshwe emsebenzini, it's like a small penalty. He deserves like isigwebo esingaphezu kwaleso, akaboshwe. Useyasho-ke uLazarus ukuthi if sibophisa uSydney, he's gonna go down with us. Like uzwenza sure ukuthi kuba khona ucwaningo lwenziwayo olu-deep la eCosalatech, and bazothola namanyundululo nathi esiwafihlile. Lokho kuzodrega phansi igama lekhampani, siluze amaklayenti, kuningi esizokulahlekelwa mengase kuthiwa sibophisa uSydney. Wathi uZoleka, still mina ngizoyenza lento yenzeke, kumele aboshwe uSydney. Namhlanje uSydney ufikile ephethe i-confession letter elaphaya kwi-laptop. Washo ukuthi uzoyisayina futhi asho ukuthi yena wenzani lapha eCosalatech. Alikhulume lonke iqiniso uma nje kuzoxoshwa yena kuphela emsebenzini, kodwa uLwandle engasithwala isiphambano esifanayo ngoba he's got nothing to do with this, guys. Usho njalo-ke uyise, but mina mengikhumbula kahle uLwandle did help them. Kodwa kusho ukuthi phela-ke ubaba-ke wekhaya akafuni wonke umuntu awe like same time, ufuna kube khona at least insika esesayidini ezokwazi ukuthi yabo imisi ikhaya. Manje mase kuxoshwa wonke umuntu emsebenzini, like obviously umnotho uzotshela. Guys, akupheli-ke lapho. Uqhubekile-ke uZoleka wayabiza ngisho iphoyisa, washo yonke into eyenziwe uSydney, waze wayihambisa ngisho i-confession letter. But-ke uLazarus ngenhlanhla waphuma ngasesayidini, watshela iphoyisa ukuthi uyawadropha wonke lama-charges. Waqhamuka kuZoleka kusanjalo, wathukuthela ukuthi hawu Lazarus, usedropha ama-charges, ngisebenze kangaka. But wamenza wa-understand ukuthi lokho kwenzela ikusasa labo, the future of Cosalatech isezandleni zabo. Abanganyusa amaphaphu benze izinto ey'nkulu ezimbi ezogcina icekela inkampani phansi, ngoba le nkampani isazobondla. Yebo kona umdinela uSydney, but uSydney is nothing compared to ukuwa kwekhampani yonke. Wa-understand-ke guys uZoleka, but-ke understand-a kunjalo nje, I hope it's not too late, because uma kuthi leli phoyisa lashintsha umqondo lithi no, I'm not dropping any charges. In fact, I'm gonna investigate Cosalatech even more. Beze bethole nanokuthi uDice isigebengu esikhulu esifuna left, right and center sisebenza khona eCosalatech. Guys, kusazoshuka lapha eCosalatech. Let's just hope ukuthi le mess eyenziwe uZoleka ayizophenduka ibhayithe bona at the end. Aphela lapho-ke guys amazwibela namhlanje. Ningakhohlwa ukusubscribe and like and comment. Until next time, bye. Sanibonani guys, igama uNqobile ngiphathela amazwibela eInimba ngomhla ka-9 October. Uhlathi kubonakala sengathi ukuyimisa